nina bomlando omuhle ondaba ezitha undaba izinhle zithandwa abafokazana nabafokazi basibuza kubantu abadala njengoba ngiqhubeke njalo nje sesifike esigabeni la khona kwiKhaCno TV sikwethulela khona isikhulumi sethu sesibili esikhona kwiGatsheni Music Festival usukwini lomhla ka5 October 2024 lapho khona sisho khona thinta kumchilo wengubo yakhe kodwa ngifisa nje ukuthi ngehlele ngezansi sikubelele mhlonishwa sine sisho ukuthi thina siyayithoba kuwe. Angibingelele bafethu egameni likaJesu, ngibingelele bonke nje abaphathi bamakamera, ngibingelele ipresenter yami ithobile eduze kwami. Cha, uyena uJumbo lo mfethu. Asikasketshanga. Awuyena impela sengiphakathi ophongolo. Ngima ngazo ukuthi uma ngifika ophongolo sibona lesizwe lamfudumalo abantu balaba uGatsheni manazo uGatsheni ngokuyithoba kwakhe sibona abantu basophongolo indlela abayithobe ngayo kusho khona ukuthi cha uGatsheni uzalwa ngabantu abaright. Jumbo, ngiyacabanga ukuthi ngonyaka odlule lokho esikubona namhlanje besingakubonanga ngonyaka odlule angathina wakha amazwi mhlawumbe kubantu abathe kulonyaka ayasali kwiGatsheni Music Festival nakubantu futhi abasele kulonyaka abathe sifuna ukubona ukuthi engabe kuzoqhubeka lana phambili. Angibonge kakhulu mfethu kubantu abaphume ngomningi babo last year ngiyakhumbula bebengayilona leli nani abayilona manje kodwa uNkulunkulu ke emuhle siyabona uGatsheni uyakhula in the music industry siyambongela kakhulu is doing well ngoma yakhe ibhodlela imbeke ebalazweni siyambona yakhe ekhaya yahlomula la kumincintiswano okwinto esishayela izandla kubalandeli abamthandayo nabamphakamisayo. Ngiyacabanga mfethu ukuthi njengoba ngila mfethu ngijabule kakhulu ngoba uma ngibona umfowethu iartist ifuture yakhe bright ngalendlela nomphakathi wangakuba umsupporter kuyasithobisa kakhulu kodwa futhi nathi futhi siyafunda kubona ekuthini ngabantu bangasekhaya makuthiwa bakubona lokho bangakubuka bakuthanda basho bakwazi nokusupport. Ngicabanga ukuthi uqale indlela enhle kakhulu uGatsheni. Mhlawumbe abheke kulokho esikubone lokho ekwenza noma mhlawumbe ekutrendayo njengamanje einkundleni zokuxhumana kuPetrenda nasemaphepheni nakuma podcast imbala ebengathina wakha amazwi kulento ayenzile yokubuyisela emphakathini ngesakhiwo sendlu ayakhenga ngapha emakhaya. Ngiyabonga kakhulu mfethu njenge ngisho nje ngithi ukuyithoba kwakhe kuyamangaza kakhulu ngoba imali mase ikhona mfethu akukholula ukuthi iphume ephaketheni kodwa inokazile ukuthi ayoguqaqela abanye abantu. Sibona nje enze umsebenzi omuhle sibona umuzi intandane azisanethwa manje ngemisebenzi kaGatsheni ngathi uNkulunkulu angakholisa life akakhona azokudla yena angathi ngakhula kuchichime kugcwale aqhubeka adlondlobale siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaye. Mbukelo khaCno TV ngabe ngenza iphutha uma ngabe ngushiye wakho umbuzo sokufisile ukuthi siubuze masibona uJumbo na umbuzo ovela kumbukeli wethu uthi kusuke kukanjani ukuba khona ezicukwini ezingaka zabantu abasuke bezokwethamela umaskandi kodwa ifika kanjani lento yokuthi uzuza umaskandi uzuza indima yokudlala into enhle kangaka endaweni yabantu abasuke bezojabulela umaskandi kodwa into omuyifaka ifike yakhele kubantu. Ngibonga ukuthi uNkulunkulu akhethe mina ekuthenini ngibe umuntu oba khona kuwo wonke ama-audience. Mhlambe mangingayichaza isibusiswe ngabusiswa ngaso ngesikhathi ngiphume ekhaya ngemculweni bathi abazali bami bavula ivese lithi nina nowusawoti wehlabathi uma ubona kukhona i-event uJumbo engekho okwazi ukuthi kushoda usawoti oyimina so mangifika kuma event ehlukahlukene ngisuke ngizofezekisa le yanto engayiphiwa igama kathiwa wena usawoti wehlabathi. So mase ngifika la ntathiwa uma ubona kuyephithizele mase ngingena mina bajabula abantu ngoba kuyispice esisuke so edivele ekudleni. So ngiyabonga kakhulu kubahleli bemcimbi abamqashayo uJumbo ngaso sonke isikhathi abathi Jumbo iba khona nawe uma ngabe sihlangene. Ngiyazibongela kakhulu isandla sedlule ekhanda ngize ngababonga abalandeli bemculo ehlukahlukene ngoba ngizokhipha album emibalabala enama genre wonke. So ngiqale ngomaskandi ngenza ingoma noKhuzani ethi noma ungavala inhloso bokubonga abalandeli bakaMaskandi nanokuthi mangifika
kwi-audience yabo ngibe nayo ingoma ethi mina engizobaculela yona ngoba ngijwayele ukubajabulisa ngendlela ezehlukahlukene. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ugcine kwenza kwaba iphupho lami laphumelela lokuthi ngikwazi ukubanikeza umculo wami. Jumbo, asingavimbi injabulo namhlanje. Ngicela ukusho nje ukuthi mina okuvela kimi ne-team yami sikufisela usuku oluhlelo namhlanje nobusuku obuhle futhi obuqhubekayo usazoqhubeka uyeke nakwezinye indawo uyoqhubeka nomsebenzi kaNkulunkulu. Namhlanje nje Viva!